Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Hawu. Wozala. Sisabizana kanjalo manje. Wozala. Ufike nini ukhuluma nawe uma kushona khona? Oh, ngifuna imali. Hawu, manje. Ase nje. Ye wena. Ne. Ngihamba lo. Hayibo. Hey wena. Cha singadlala la. Ifoni nemali. Hey, ifoni nemali manje. Hey. Oh, ay. Uyayibona kodwa kabi yami. Ay, ngambheka. Shoza ke, hey, ifoni nemali. Hawu, ngisadlala ifoni. Hawu, manje. Hayibo kodwa hleka sonke. Wena letha ifoni la. Cha kuyadlala la. Letha ifoni. Awungeke namanje. Letha ifoni la. Manje. Ye wena. Dubula ngempela lo. Hawu, yazi ngiyanibona niyahleka. Madloko kodwa wena. Hawu, ngiyazi ngiyanibona nomngane wakho niyahleka lapha. Umngane. Umngane wakho kanti. Hawu guys, kanti ninjani? Anisangisizi mase ngisenkingeni niyahleka nje. Sokusiza ngelinye ilanga. Okay, sekahle nomngane wakho ne? All right. Chami chami. Eish. Sethi ngihambe ke. Hey. Hawu Yex, manje. hawu wena Ye wena. Uhagi. Ngithe letha ifoni. Ihlalo hamba ubani? Ifoni. Eish. Eish. Boys. Uzalana. Ngikhaxa man. Amaphoyisa. Ubukuphi izolo? Izolo. Eh? Izolo kuphi? Izolo ubukuphi? Izolo kanjani? Uzokuhlina. Oh, okay. Oh, izolo. Ya izolo. Dlula amaphoyisa. Hayi. Nansi ifoni ayivele uyithathe nje ngiyabona ukuthi ayiqondiwe ukusala le foni hayi. Cha kahle kahle yazi ngiyabona ukuthi kahle kahle akumele kubambe inkunzi akuvumi kahle kahle yabo. Mina nginike ifoni yakho uhambe nje mfowethu kahle ngokuthula. Eyi. Ngoba kahle kahle akuvumi ukuthi kubambe inkunzi. Hawu, ngempela. Impela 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 impela. Uyanginika ke le Hayi foni? akuvumi akuvumi mfowethu. Unika yonke? Hayi kulungile mfowethu uhambe kahle yeso. Hayi nama ngiyabonga, hayi nama ngisayi ke ngapha sengiyale angisatholi ngathi kunebhadi kuya ngapha. Hayi kulungile. Hayi mngani wami, hayi. Bye bye. Utshele nabantu ngabangani bakho. Sure. Hayi. Konje uthe uhlalaphi?